radio that makes you happy. Intezo. Kulubutu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili inkezo mina ke kuveza kuntuthu ngakhumalo bathi ilasbone amagumede mhlambe emokuthi usemusha la ekhaya uzophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke abafethu umculo amaskandi iGcokama eLisha owazwa kakhulu umthandeni umfoka amanqele usevele wasifaka zonke enyameni lapha negadle ephendelela kuinsizwa lephansi emandabi emathula usikwesikampungo kuKhuzani umfoka mpungo sokuzokhumbule kulezi insizwa ke eziyimbangi lapha nemculeni bangabacula abangabhekani ngamehlo lapha ke sazi noma indaba yabo eyokuncweka okanye into ethinta izinto zangempela kodwa lapha ke esikuphethe umthandeni ugadle ephendelela lapha kuKhuzani izolo lapha sikhumbule ukuthi izolo bewisuku lethandana lapha ni14 February olbizwa lapha ngeValentine noma sekudlulile nje kodwa ngisiyasho ukuthi happy Valentine South Africa kapha umthandeni uvele wafaka iposti ekade abantu abaningi basolo ukuthi ugadla lapha kuKhuzani ubhala ukuthi ke okay nawe post untombeni wakho ke namhlanje kuzokhumbuleka ukuthi khona ingoma kamthandeni okwaphumela ubala ngokuthi uKhuzani uthandana lapha nontombi eziningi wathi bapheqana exos lapha kona kuba kungamphathanga kahle lokho untombi eziningi ngoba wazi wakhipha ivideo ekucacisa ukuthi yena akumchazi shemo ukudelela lapha umthandeni umfoka amanqele kodwa ke umthandeni futhi ukuphinde lokho egadla lapha kuKhuzani ethi poster uyintombi eziningi wakho lapha abantu ke babe sebalindele ukuthi mhlawumbe uKhuzani uzophendula kodwa ke ngithe mangibheka lapha kuze kushaya isikhathi ubengakaziphenduleli uKhuzani eposti ayibhekisekena lapha nomthandeni umfoka amanqele mhlawumbe na kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba siphinde futhi hlala lapha comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba mina ke ngilasbone amagumede sengiphuma kanjena kodwa ke ngiyakuthembisa futhi ukuthi ngiyabuya nezinye izindaba kuvideo elandelayo kwakho nje ukuthi usubscribe bese usiphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.